Andweke le ngoma yazi ko WhatsApp ongakabi namandla ku TikTok oku 2021 akazi noma usafika yini kodwa ingoma ethanda ko WhatsApp yabona benza ama video abantu ngabe benza ama video ngayo abantu hayi bathule konke baqala lapho ukuthula bathule kumahlalela hayi futhi ngabi nankingi ngifaka iginci ngimthumela iclip yase-studio ngiyabona ngithi hayi sekunjalo athule ayathula angibluthike nje futhi ngakhona nginganaki ngiyabona hayi khambe isikhathi ngishona lo ingane futhi ngibhiza studio ngaso leso sikhathi ya yona into eyangiphatha kabi kakhulu ngishona le ingane ngaso isikhathi iclip iqale liya trend yabona hawu kungana mikule 2 days ishona engiphathe kabi leyanto leyana ngiyime kancane ngapha egincini hayi ngenze yonke into ngiqede ngenze kodwa ke futhi into eyangiphatha kabi kakhulu bona nje nabo ngika angikhumbuli kukhona mhlambe ethi nje hayi indoda ayiphephisa nakwenza kula ngaqala khona kumangala ukuthi hayi mhlambe ngabe khona inkinga ekhona yabona because ekushoneleni kwami ingane ngiphila nabo kade ngisebenza nabo umsebenzi wami angaka ukhiphi yabo kwakufanele ngicabanga ukuthi nayo uankele naye ethi hayi imfana dudu yabona lapho nje angazi yabo ngisho igenga sasikida nayo yathula nje yathi nyayonke ngithi kanti kwenze njani la noma so ngitheni mina yabona ngokushaya nje bese ngathi ukhipha ingoma umntala yabo kanti hayi lutho kwangangeke phela ngoba ngangicule nakhona e-studio sabo ngika futhi ngingacelanga cha ngicanga hayi ngangeke ngicela awukwazi lapho mangafika nemabhozini ngidalaphe nje umandla ngidalaphe cha phela ungadala lapha ngithi uma ubhadala imali yakho sekukubona Ashimali mbukelo Perfect TV lapha emakhaya ngiyanimukela igama ngoShepherd wamanxele ngiyanimukela ngiphethe ke induna yebandla lamhlanje yabona konakele wena umnyovu odumo lona hey wena semabomvini phansi emsinga asikumukele kwiPerfect TV mfowethu sibonga isikhathi sakho ukuthi uhloniphe nje mfowethu uzoba nathi bhuti umntana njani hayi akufani hayi ngiyaphila manqaye ngiyaphila bhuti ngeke mfethu nami ngisho kuthiwa ngibhizi kanjani makukhuluma nje induna yebandla ngisho ngovula isikhala la shaya futhi nebandla ngiyofala lifa khona lokugwa ngempela futhi yabona phela ibandla ilona lokumbela igodi nanini hayi Joshua liko nebandla nami ngimile nebandla ngqo kufanele futhi mfethu bhuti sagcina nakudala mfethu bathi kusibiza kadlwane kanje lenza ikhathi usahlanganisa nawe kodwa nami iyona into engithandayo ke la ukuhlangana nomuntu elapha ngimbone selapha shithi ukukhombisa ukuthi uyakhula angisahlupheka abanje abazi ukuthi wakafika la ekhaya ngendlela esayenda kudala hayi kwakudala ngingangisahlupheka lapha hayi kwakunzima hayi kwakunzima ke lapha hayi kwakunzima bhuti umuntu weyi angibambe enzima kakhulu lapha kodwa ngokuba umfana nje nginekani ngiyabona ngaphusha futhi namanje ngisaphusha mfowethu singakaqhubeki kakhulu yebo bhuti ungene nini emculweni kanjani futhi emculweni ngingene ngokucula kwami nje ngomnyuvu iband kaMnyuvu ngiqale 2021 ngiqale 2021 ngangisuka ungika amahlalela mfowethu usenza nongika ngangisuka ngike kade ngikita kungika kade ngisebenza naye so 2021 yangenza EP yabona kwakunengoma lapha ethi ipen lakhe lisabhali kahle nejabula mzimba osebenzayo kuze kube manje ngoba u2024 2022 yangenza album khona emabhozini kwesayi ngika lapha 2023 ngakhipha isingle ethi ngedlula earthquake bekuyini umthakathi yasebenza kakhulu na ku TikTok le ngoma bayithanda kakhulu ethi ngedlula earthquake ngoba seku 2024 manje kukhona EP engiyikhiphile ethi nazana nenqono lo nithi intwana kanti angifuni intwana nami iyabhetha vele intwana mukovumela leyo nto leyo umuntu othandana naye impela cha uyobuya bhetha ngeke uzongibizela intombi yami ngentwana wena nje intombi yakho ayinayo intwana hayi ngeke kulunge futhi
futhi naye iyazi le khona ukuthi angiyidlali leyo game mina entwana hayi angizona isithutha mina webhuti ngeke nje ngibizela intombi ngentwana hayi ngeke hayi kathi bazana benqu hawu ngeke indaba yontwana nami ngumfana ngiyazi leyo nto leyo uyabona iyabhetha vele indaba yontwana mfethu sekuyo nazana nenqunu ihambe kanjani hayi ihamba kahle kakhulu ngiyenze lapha emashingeni ya kuthama mfoka sibiya kwintshebe lapha ngiyenze intshebe kodwa futhi kunomsebenzi engiza nawo engu-record e-tech studio ingoma zo-12 cishe June July lapho nje khona okungase ukuthi kodwa ngase kubagile abafana wonke umuntu ulindele ukuthi usebenze nongeka la wangena ngaye wona wagcina usiphumela ibhodo lakho yebo esimukela ukuthi ayumnyovu ke vele ubumnyove njena uphushiwe uphushiwe kanti nami yazi ngihlezi ngithi kanti isebenzela into yakho kanti uphusha ungeka wena uphusha lapha ekhaya semabhozeni hayi angiphushwa bhuti ngeke ngikhumbule ungeka usebenze nabo hayi angikhumbuli ngiphushe cha ngabe nginephutha ungeka ke ayi ngiyamhlonipha kakhulu umdala cishe ngimbiza ngomalume ke mina kodwa hayi angikhumbuli kukhona ukuphusheka futhi angamsoli phela naye mhlawumbe into engiyenzayo akakayizwa ngendlela uyabona kodwa angikhumbuli kukhona ukuphawula mhlawumbe akakuphawulayo ngoba ayangikhumbula lutho impela cha ngabe ngiyamsukela impela futhi ngalokho angimbeki icala uyabona ngoba phela ngithi umculo ulalelwa ngendlela ngeke uncoma into ongayizwa ayingeke uyabona so ngabe ngidlala ngaye cha wena support wakayifuna kuyi support ifuna kanjani support ucela ungiphushe bacepha wena ucela ungiphushele lapho malume hayi leyo nto iyabheda vele leyo yabheda hayi ukuthi ngithi ngicela hayi cha mina nje futhi ngicabanga ukuthi baningi abaculi engibaziyo engijwayelene nabo engeke futhi mhlambe ngibadalile kodwa iningi labo elilapha phezulu kodwa nginakho ukuthi mangenza into yami noma kukhona engikukhiphile sengiyaphaphatha nje kumuntu ngithi hayi ngicela ngiphushele la umuntu uphusha into ayithandayo yabona ngoba nami khona abantu abanokungithumela izinto ezikanjalo umuntu angithumele yawo angilalelela lapho ngiphushela uyabona kufanele ngiphushe into engizwa kangcono into emnandi uyabona nami engizwa ngaphakathi kungabe ukuthi sengizuyacela ukuthi angiphushe so ngoba ngisho ukuthi nawe ungeka ngabe ngiyamsukela makhona mhla cishe ngisho ipage lakhe abantu bayalazi TikTok wakhe kuningi nje ama social network kodwa sinankinga futhi ngiyafika emabhozeni sebenza noLusanda abaculi nje abaningi siyabonana futhi akukho inkinga ekhona kodwa ayikuphushwe naye ngikhumbula impela kukhona umuntu ophusha mina ngiyazabalazela mina kani yakithi nje nebandla lakho phela yabona iyona nto mina engicabanga ukuthi hayi angikhumbula impela cha ngabe ngoba ngisho ngithi futhi akekho umuntu engimbeka icala ngokungangiphusha noma kanjani akade engijwayelene naye cha umuntu akaphusha into akayizwa kangcono ungcono ke wena mina ngingisendela umuntu ethi uzongisendela ingoma ngicela ngizwe ukuthi injani mina mfethu angikwazi ukucula futhi nje angifisi ngicula manje ngilalela ingoma yami nyovu ngithi yabheda ingoma ngisi hit song ukhala ngami lento engishoyo ukuthi hayi umuntu akusendela into yakhe sekufanele uyincome phela noma iyibhede ngoba angeke ngithi iyabheda lento sebeyincomile abanye wena uthi iyabheda so nje umuntu kumele aphushe into ayizwayo nami futhi angiboni ukuthi kuye kungifica ukusendela umuntu umsebenzi wami uthi ngicela ungiphushe lapho ebhuti noma ngicela ungiphushe umuntu akaphusha into akayithandayo mengayizwa futhi akayeke mfowethu yeah sino 3 years manje ngithi ukhona yebo hamba kanjani ulapha ungabe ukhona noma awukafiki noma hayi kuyancengeka uyakhumbula sithema siqala inkulumo manqele sikuvezile ukuthi impilo ayisefani nasekuqaleni sikuvezile lokho ukuthi nami ngiyabona manje akusefani nasekuqaleni okukhomba ukuthi kushuthi ukukhula kukhona uyabona ngoba ngicabanga ukuthi ngalesi sikhathi sasisonke koku 2022 uqala lapho uyabona kodwa sekukhona abantu abamoya abazomnyovu than ngalesi sikhathi nempilo nami ngizide sengiyashivile empilweni so ngicabanga ukuthi ukukhula lokhu kuba khona kancane futhi ngendlela futhi engijabulisa kakhulu nami
yabona. Mfethu ngishiye ngaphandle esilwane ethiwa uTikTok. Yeah. Impumelelo yakho. Yeah. No contribution emsebenzini wakho mfethu. Yes, yeah. TikTok udlalela iphi iqhaza ku ukusize ngani? UTikTok yazi ngasho ngithi mina cha ungisize kakhulu uTikTok, ungisizile. Iplatform inamandla ke leya platform ukuthi mhlambe abanye abantu abaculayo nani abakayinaki noma usuku ungakabi naxu ukuthi ngenze njani kuTikTok yabo. But leya platform leya body i-platform right kakhulu. Ilikhandile futhi ushintshe abantu nabaningi shiya nje ukuthi mhlambe khona abantu asebaza umnyovu nani kodwa i-platform enamandla kakhulu. So nami ngingasho ngithi kukho konke nje okwenzakala abantu abaza umnyovu amandla kaTikTok kakhulu because ngikhumbula ngaqala into yebandla ngiyabona lo ngifona intombazana ngiyibhekisele yabo into yebandla lo ngiyabo ngikhuluma ngento yebandla bo amafulukazi amala ezikhule njalo nabanye abantu babona ukuthi kanti uyacula bathanda lokho futhi uyabona basupport umculo kanjalo you understand ngandlela nje okwenzeka ngakhona so ngisho ngithi ayi udlala elikhulu iqhaza Mfethu yeah ngiyabona khona insizwa lapha khona eshoyo yeah uthi lapha enodibana khona yeah makuneqinto impela sobheka phambili itiyela lokubheka ethi umbeje ngamazi umbeje hey cha ngiyamazi ukumazi impela ngiyamazi ukumazi futhi uthi la siyohlangana khona wathi umnyama ay wangithelela kakhulu uyamuntu loyana wangithelela futhi lokho ukuthi impela nje angimfuni webhuti awumfuni angimfuni mfana angizombamba yabona futhi njengoba bethi ubamba mina nje waqala batshela abantu bathi nginesibhama ngaze ngifuna ukumdubula ngazi kanje nje amaphoyisa wathi ngafika lapha endlini ngifuna amaphoyisa mina kuthiwa thunyelwe lo mfana uthi ngithiwa ngifuna ukumdubula ngicabanga ukuthi inkulumo yaba kanjalo ngase ngibuya ngikhuza leyo nto ke lo tatate ngithi wemfana musu kungifakela bakozidlodlo ngoba uzoba nankingi uyabona angeke iphele kahle lento uma ngabe nami sengiyithatha ngasinxele bona kuyokonakala vele ngoba namanje ngisamfuni webhuti angahlangana cha uyabaleka ngike ngakumbheka la kahlala khona ngafika ngamfonela uyabona ngamfona ngathi uya wesilima ngilemnyango vele wakuwaphuma ngahlala kwashona ilanga yabona ngahlala kwashona ilanga bayendlela usukulokho hawu ngithi lo mfana phela akaphuma akhuluma lento akasuke ikhuluma la kodwa siyodibana webhuti kukancane ukuthi abantu bengahlangani siphila khona lemhlabeni ngoba ukhona le goal naye nami futhi ngikhona le goal yabona yena ngizombamba and mangimbamba ngifuna lale phansi yabona ngamnqebule inqani ngemvubu ngizombamba yabona ngishayela umbeje ngaye ngizombamba yena bhuti mfethu siyabona umnyovu uyakhula ngayo yonke yebo bhuti ubona uphatha imali okunye uyaphila ngiwaphila ngumusic kuphela ngiyeke into side hustle okay angazi umnyovu yeah ayangibona angibona ay ukuphila ngomculo kuphela ay angibona ukuthi kuyicebe le right nami futhi angeke ngiphile ngawo kuphela you understand zikhona izinto engizenzayo emaceleni ngine shop yokudla lapha eFaraday is nginekuta leze Taxify lokhu iUber Eats uyabona yeah nezinye into zami engizenza phela eceleni engaka ngiyidalula izona umbeje azokucebela zona lezoyifihlayo hayi futhi angeke phela ngithi ukuganga noma yini kodwa nje njengendoda nami phela indoda ayibuzwa kodwa nami ikhona indlela engiphusha ngayo impilo okubalekile futhi lokho uma ngabe uyingane yomfana ngoba phela nginezingane yeah nginezingane impela ngizayela nginezingane uma ngingaphika neziginci uzolamba izingane yabona kanti angithi ngenza lokhu yabo kukhona okunye okuseceleni engikwenzayo uyabona qala kanjani kuleli business eliphi lokuqala lelekude elekude lokuqala ke lekude lahamba lela business hayi liyasebenza kakhulu liyasebenza kakhulu wena urentisa ngezithuthu ngiyarentisa ngempela kunaba nebandla lengisebenzelayo yabona yeah hey fetihle business lakho then nginashana shop yokudla uyabona manje abantu bayadelela shuthi ngimubi kakhulu angazi mina kantini ngempela
yabo ngeke ngavela ngiphethe imali yami la yabo Ehhe. wathi hayi cha imali umfana uyibolekile bayeni babona ngoba ngamncane kanti leyanto leyana yini impilo yakhethela mfowethu ukuthi ufuna ukuphila impiloni yabona yabo so umuntu uyangibuka ngithatha kancane nje hayi akunamali lokuyibolekile anginayo imali eningi kodwa nginayo imali yokuphila yes ya angikhumbula futhi ngathiwa bonke abantu abasuke bedelela bethuka benzeni angikaze ngicele lutho lwakho umuntu mayizothi umnyova kanamali unamanga ungaze lapha ukuthi imali anginayo futhi ukuya ngaya nje mayibuka uyiphara uhleli iphara le kuyithatha imali lento uyabona khona insizwe ngeke ngayinika 7000 Waphela yabo kuleyo video webhuti kuma ngicathi na 700k views ku TikTok yabona ya ngicathi na 700k views nensizwe ngangiyilekhi lana uyabona uya leyo ngiyayibuka nje lo ngipakele ngiyayibuka lapha ngihamba nomfowethu hayi iyaphanda phela ngendlela ephanda ngawo uyazi straight ngiphandwa kanjani emontweni yabo ngiyibize le yansizwa umfowethu uyaphila ayisiyaphila yabona uhlala lapho wenzani la hayi chaze le ndoda ngiyibuza ukuthi hayi ithi hayi ngihlala la kuhlala khona abantu abangananda yokuhlala yabona nethi mina ubuya phi uthi ya ngasazi noma yathi ngapha ko Eastern Cape yathi cha umuntu impela ofuna ukuya ekhaya ngiyibuza ukuthi uma ngakunikeza imali cenga ngo 7000 ungenze njani into engiyithanda kakhulu wakhuluma into ehlakaniphile isona sizathu sangenza ukuthi ngimnike imali leya muntu uyazi ngathi mangimbuza ukuthi mangakunika imali engango 7000 uzokwenzani ngayo wathi ngingaya ekhaya mfowethu you understand wathi kade ngasuka ekhaya ngingaya ekhaya unganginika leyo mali kusasa ekseni yabona ngingaya ekhaya kube khona futhi engikuphethe nami mangifika ekhaya yangithinta kakhulu leyo nto leyo yabona ukuthi hayi lo muntu lona omunye umuntu bezothi hayi mhlawumbe ngizoyijiva nabangani bami noma ngizokwenzani yabona asho nje mhlawumbe ethi ngizoyithengela impahla kodwa wathi nje ngingaya ekhaya ngifuna ukuya ekhaya yona into efunwa yimina thatha imali enginikele uyamonde ngithi mfowethu hamba uye ekhaya nansi imali futhi ngaye kombheka lapho impela nginokuyombheka kasekho yabona wahamba yangena ama comment ku TikTok kwathiwa i content yini ifuna imali yakhe ku TikTok kwasho kwacima bathi abanye nishuthelana phela senze izinto zizenza ngendlela engafani yabo so yabo abantu bafuna ukulawula impilo zabo umuntu okhona hayi banolaka manje ngivele ngiseyiveke manje udelela kungena ngane ngibuka ngintolo ngishaya isikhathi ngizokubamba yabo ngizokubamba usohlakana ngelinye ilanga khona kwangithiwa ngoma ngibona washo impela inhlamba engisaba ngisho ukisho yabo ngamsave ngambeka eceleni ngathi ngizokubamba lokho sekhohle na ngiyasave nje umfice Jordan nentombi yakhe la etarathe la etown ubamba unsulo phambi kwentombazana ngiyasave webhuti cishe ba u15 enginabo lapha efonini yabo mhlawumbe sebekhohliwe nje bona sebekhohliwe kodwa anginankinga umuntu ofika delela asho ukuthi emnyovu ngimnyama vele akunankinga ngiyabona mnyovu washo ukuthi akunankinga uyaphi umama musu uthi ungithiwa ngomalo ubaba hawu ungibiza impela ngaphansi impela kama hawu ngizokubamba mfethu bhuti njengomfana omncane ophilayo osegoli osuke emsini in order to survive kufunakala mfethu Kosabona abanye njengokusho nangumfowethu mhlawumbe assistant Cape bayisuka mhlawumbe naye ethi uzophanda futhi ungeke umehlulela umuntu yes webhuti angazi ngingathini kodwa into ebalekile ukusocialize nabantu uphile nabantu uyovuleleka into eziningi uyabona abaright abantu futhi ikakhulukazi mina ngoba ngihlala eJobeni ngiyabona baningi nje abantu bangaphandle abahlala eJobeni nqwaba uyabona kodwa mina anginakho ukuthi hey amashangane lawa kwasha kwacima kwani ukuthi uyabona ngoba umuntu wakini ento eziningi ezithinta impilo angeke akusize yabona mina ke futhi ngihlalile hostela ngiyazi impilo yase hostel ukuthi uma ngabe uhlala nezibandla ehostela lelilakini mhlawumbe yabona kanjalo kukanjani yabona ngihlalile lokushini bengiqashe lokushini ngiyakusho experience izinto eziningi uyabona so ngasimo sami sokuhamba nje nami ngokukhula kwempilo ngiyabuthi hayi yabo uma ngabe uphila nabantu socialize nabantu kuningi uyovuleleka kukhona yabona kuningi kakhulu uyovuleleka kukhona ube umuntu obusiness minded mina angiqedanga nesikole ke impela uyabona kodwa mhlambe engangifundana abanye mhlambe babefundile nokunye mhlambe ngempilo sishiyene kancane uyabona
mhlambe khona engiphambi kwabo. So impilo ilele kuwena ukuthi uphusha kangakanani futhi umisele kangakanani. Uyabona? Iyona into ebalekile leyo futhi omdala ngicabanga ukuthi uma umfana nje uphila legoli, phila nabo bonke abantu, socialize nabantu, ungacwasa abantu ukuthi lona unjani wapi, mina ngiphila nalabo bakithi, uyabona? Ngeke kube lutho ke lapha. Uyabona? Ngeke kube lutho. Mfethu, Yeah. ngibona kuma event Yebo. eGoli ngathi umandla kakhulu. But kule ngale eThekwini angimbono umnyofu. Le eThekwini. Kule ebethi mkhulu. Okay. So eGoli nje khona yeah. uzanca nge27. Yeah. Khona unge28 futhi kwe-MK. Ukhona umnyofu. Khona unge11 futhi kwamuntu yenziwa. Yes, ukhona. eGoli nje uyadominate mfethu. Yeah. Kodwa le mini angikuboni. Angazi. Lekuthi le KZN. eKZN. Kushuthi ngathi nwebhuti. Lento engikhuluma ngayo ukuthi isikhathi. Yeah. Into nento uyazi nasekuqaleni ngakutshela ukuthi mina ngiyengikholele ekuthenini mina ngumuntu ophushayo kwempela entweni mangisuka ngenza into ngumuntu ophokophelayo. Uyabona? Yabo. Ngizama ngakho konke kusemandleni ukuthi hayi into ethile ayifezeke engiyifisayo. Futhi nayo leyo lento okhuluma ngayo into engisayifisa. Uyabona? Futhi ngikholele ekuthenini kufanele mina kuphushe mina ekuthenini ngize ngifinyelele lapha. Yabo. Because angeke ngigxeke umhlelo omcimbi othile ukuthi hayi akangibizanga ngani, yabona? Kushuthi angakahlala enhlizweni yakhe ngaleso sikhathi. Yes. Yabona? Ngeke futhi ngoba phela umuntu mangabenza into yakhe wenza into yakhe. You understand? Ngeke nguzonto ukuthi angibizanga ngani ku Perfect TV, ubani kodwa umbezini. Yabona? Mangabe usungithinta usixoxe ngoba sixoxe khona izinto kusekufanele sizikhulume nawe ubona ukuthi hayi umfana masingaxoxa sithi, yabona? So into kanjalo engikholele ekuthenini nabo abahleli bemicimbi baseThekwini basazongithinta futhi kusazokwenzeka nawe uzokubona futhi. Uma sisaphila uzosho ukuthi hayi washo umfana ukuthi hayi. Yabo, kuningi ngisazokwenza, ngisazokhipha nomsebenzi lo ngokuthi ngirecord lapha eTech. Yabo, kusengenzeka noma yini. Mfethu, kuyimanje sikhuluma khona umfana ufunda umatric noma ofuna ke studio. Ungamqashisa uthini ngomculo nempilo nje la eGencini? Umuntu engamtshela khona mina ukuthi eGencini ungangena ngokuthi ulambile. Ulambile futhi iGencini wena awusanakele ukuthi empilweni usufocus eGencini uzoba nenkinga vele lapha, yabona? Yes. So umfana nje ufunda isikole, akafunda isikole, aqhubeka nakwenzayo. Umculo ngithi phela umculo kuba uthando, uyabona? Umculo abantu umuntu wenza ngoba uthanda kuyinto ayiphiwe, uyabona? Lokho kodwa kungakuphazamisa empilweni. Umculo kunzima bhuti. Thina siqale sagida, sangena sacula. Mina ngingena emculweni nginekluvu vele ngazi ukuthi ziyayishuka imbodla la. Kukanje. Yabo. So ngakho ngithi kuncane okuyongihlula ngoba ubunzima bakhona ngiyabazi. So nomuntu ofuna ukungena emculweni angakiyeke ukufunda, makuthi uyasebenza angakiyeke ukusebenza. Nabo uZondi. Uzondi yebo, uZondi umfana wangakithi uZondi noNdaba. Kade graduate nje ngambone ephethe izintambo zakhe. Kuyinto enhle kakhulu lokho futhi kuyisibonelo esihle nakwabani. Uyabona? Ukuthi hayi uma ngabe ucula, musafuna ukuphophela emculweni uzolamba, uzohlupheka futhi. Uma ngabe unezingane zolamba izingane. Ikakhulukazi musa uqala umculo. Zolamba izingane ngoba lento musa iqala isikhathi esiningi idla kuwena ekhikhini. Uyabona? Makuba unamphathi noma unani idla kuwena ekhikhini. La kufuneka khona ube umfana ukwazi ukuzenzela izinto zakho. Makuthi manje ngithi kuthi ngishutha music video noma mhlambe ngibona ingoma yami iyaphusha. Ngiyabona ngikwazi ukuzenzela into efana nale. Uyabona? Ngale ukuthi ngize ngenza ama calls wathile ukuthi hayibo, hey nakho ungaxelelana, nakho kunjeni, yabo. So umsebenzi ukusebenza kuyinto ebaluleke kakhulu noma ube nento oyenzayo ngoba nginebusiness izinto ezikanjalo. Ngiyazi ukuthi akune income eseceleni. Ngiyakwazi ukuphusha lento engiyithanda iye phambili. Noma ngathiwa kuphumelele noma ngathiwa kuphumelele lokumculo, yes. Ngingagcini ngiba neenga ngikhuluma indaba ukuthi ngibadwa ngophondo kodwa indlala yonke leyana onesuke ikhuluma khona abahlelo bazonda indlala leyana ukukhulumisa lezi yazinto, yabona? Ngoba ngeke ngithi kuthiwa ngizonda mhlawumbe ugay ubhuti ugay noma ngizonda ubhuti umcina angeke, yabona? Suzobatho hey uphondo angazi kwashe ocima ngeke ngamfonela wangayibamba ifoni yami, hayi indlala leyana ikhanda yonke leyanto leyana, yabona? Yini ulambile, yabona? Kodwa manje mangiyibhizinisi into zami mina umculo ngiwenza ngoba ngiwuthanda, nginesikhathi sawo futhi ukuthi manje ngiyenza umculo, yabo? Manje ngifocus ezintweni zami ethi kodwa hayi umculo ngihlezi ngifocused kona because ngiyakwazi ukwenza, yabona? Mina indlela engakwazi ukuyicula, ngiyakwazi ukudlala isiginci, yabona? Emculweni nje
ngaphi yona ongakakuboni lokho usazokubona Yes. kodwa akungangiphazamisa empilweni ukuthi ngigcina mhlawumbe ezinye izinto engingasakwazanga ukuzenza ngoba yabo lento umculo ngaleso sikhathi ayihambi kahle ngihluleke ngisho ukugqokisa ngithola inhlamba koma beyingane ngoba nginezingane nje yabo ngoba ngizothola phela inhlamba mangingana income esiceleni ngithembeleke engcene yabo kodwa anginayo nje inhlamba eqhamuka kumawengane mina ngisho singasathandana yabo angithukwa nje amantombazana hayi angisenje umfana othukwa ngeinhlamba hayi angithukwa ngeinhlamba mina oyibutho yabo ngiyazodla nje izingane zami futhi ngingane yomfana ngiyazenza izinto zami engifuna ukuzenza ngiyabona ngiphokophela ngibhizi ngiyaphusha kuningi nje ngingane yomfana ngikwenza usafuna ukungena umculweni usagida yeah umuphi ushuna uthanda ukudlala kusho ukuthi umculo umthanda umculo ngangimthanda angazi noma ukhona umculo ngangimthanda because mina umculo ngumamela wonke because ngimamela ngendlebe yobu-artist angimameli ngendlebe yokuba umlandeli ngoba futhi mangabe phela usemculweni ugida ukucula ke mina into engayithanda ke kudala ke vele yabona because ngisho ngicula mina ngigida ngangineginci mina yabona khona isiginci sampela ngaze ngasinika ungeka yabo ngangivele ngineginci mina ngigida ngiyabona ngaleso sikhathi ngangihlala ngiqala ukugida ngangihlala edrobheni ngangisebenza edowntown ngangisebenza edowntown phela mina studio lapha ngikaya amasidi ngisebenza noSisithulwa kwaZulu yabona so ibandla ningi ngingajwayelana nalo ngokufika e-studio yabona lizogala lizoshutha uyabona sijwayelana kanjalo ke nebandla aliningi leli ngobhuti abaculayo yabo so nje kwaya ngokuya ke ngiyagida ngomuntu othanda isiginci ngangisasifunda ke lapha uyabona ngesidlala kodwa ngikwazi ukukhalisa yabona kwenze njani ngathutha ngayohlala eSprite kodwa khona sengigida vele kungeka ngithuthe ngiyohlala eKatlehong eSprite ebuya futhi ngifika ke lapha nabuya futhi ayisiphila negenge eningi egidelo java egidelo potso uyabona siphile nje nabo kakhulu ibuya futhi iqukethe abaculi iphethe leSprite iKatlehong ngathi ibuya futhi iKatlehong ibaphethe abaculi yabona ikakhulukazi nje igenge nje eningi le yabona ngiphila nabo kodidlala iginci igenge safanele uye khona ke lapha ningi ibandla ngisho ligida ligcwele ibandla ngisho liculayo lapha so ngumfana lokhu uyabona sishaya iginci ngiyagida yabona ibandla lishaya iginci leli ligidayo elinye ligidelo jive ligidelo potso uyabona siyabona nje sinokupractice sonke yabona hayi kanjalo hayi isiginci sigcina esikhala yabona sigcina esikhala isiginci kunomfana kwangiconvince ngamona yazi ukuthi ngicule ngisho namanje ngithi hello yamfana wayesebenza emagazini uMamtshitshi uMamtshitshi ke umngani wami guys jwayele ukucula nabo noShoba kwaBotho ngeke ngababona nabo ke la noSjomzo kwaJava ningi nje ibanda sho ukucula yabo kube mnandi ethi uMamtshitshi ngelinye ilanga umngani wami odrazi ngangidlala ingoma yami lapha ethi jabula mzimbo sebenzayo jabula mzimbo vuka ekseni yabo ngiphize ngidlala isiginci ethi uMamtshitshi yazi uyacula mngani wami ngampela futhi owenze nje noma EP ngaso isikhathi ngiyagida ngithi kahle wena yabo ngifuna ukucula mina senginemonto yona into engangihlezi ngiyitshela yona ngithi angifuni ukusokola mangabe sengicula kulo ngenifonelelana ngithatha ungibekela angayifuni ke leyo nto leyo ukuthi hayi angifuni ukuhlupha abantu angikukhonzile ukuhlupha abantu njani anginayo pride kodwa angikwazi mina ngihlelo ngisho ukuboleka imali ngiphila nawe ngikwazi ukuthi emfowethu angiboleka imali lapha ngisho ukuthi ngadala yabo ethi uMamtshitshi ayimngana mangacela ngimthathe ngambhekisela angazi lento ifike kanjani kumina ebusuku ngilela ngithi kodwa lo mfana uqinisile ke lo ubaba lapho wayenemali kubaba yabo ngifonele ikhehla ngithi baba ayazi ngifuna ukwenza into ukuthi hayi angichithe ngubani kodwa isiginci sami sokuqala ngasithengela ubaba ke mina hayi ngithi mina ingubani bengidinga imali engaka yabona ngifonele amabhozini lapha ngithi ingoma ezimpela zeyimalini nabo besho angisazi kwaba imalini ngiba ngifonele ikhehla ngithi baba kanje ubaba ethi hayi okay nangempela nginike babe sekhaya ke lapho oJimmy noNgeka ngifonele yena futhi uMajimezi hayi studio ingoma enga should betshela ukuthi ngiyadlala kanti izokhala hayi nibe ngiyifaka semtime khuluma noMandla wasemabhozeni engineer ngithinta uZuma odlala eBase uyabona ngithinte uJJ mfowambo Thuma sifike sifake lezi ngoma
ngicule sometime ngihamba nawo mamjeshi lona umngane wami hamba naye sambe mngane hayi sihlale ziyangoma ushow sambe mngane hayi sifike lapha sifike siyifaka ingoma sifake ingoma sicule sometime ngicule ngiyiqede ngimfake kwenye ingoma futhi mamjeshi ngithi ngena la khona ingoma epen la kayingena ethi yena ukibala kabili kathathu maqedha suke phezulu kwami yinile wayengena kanjalo kumamjeshi hayi sishaya ingoma ithandwe ke le ngoma yazi ko wazi ongakabi namandla ku TikTok oku 2021 akazi uma usafika yini kodwa ingoma ethanda ko WhatsApp yabona benza amavideo abantu ngabe benza amavideo ngayo abantu hayi bathule konke baqala lapho ukuthula bathule kumahlane nayi hayi futhi ngabi nankingi ngifaka iginci ngimthumela iclip yase studio ngiyabona ngithi hayi sekunjalo athule ayathula angibluthike nje futhi ngakhona nginganaka ngiyabona hayi khambe isikhathi ngishona lo ingane futhi ngibhiza studio ngaso leso sikhathi ya yona into eyangiphatha kabi kakhulu ngishona le ingane ngaso isikhathi iclip iqale liya trend yabona hawu kungana mikule 2 days ishona engiphatha kabi leyanto leyana ngiyime kancane ngapha egincini hayi ngenze yonke into ngiqede ngenze kodwa ke futhi into eyangiphatha kabi kakhulu bona nje nabo ngika angikhumbuli kukhona mhlambe ethi nje hayi indoda ayiphephisa nakwenza ukuthi la ngaqala khona kumangala ukuthi hayi mhlambe ngabe khona inkinga ekhona yabona because ekushoneleni kwami ingane ngiphila nabo kade ngisebenza nabo umsebenzi wami angaka ukhiphi yabo kwakufanele ngicabanga ukuthi nayo uankela naye ethi hayi mfana dudu yabona lapho nje angazi yabo ngisho igenga sasigida nayo yathula nje yathi nyayonke ngithi kanti kwenze njani la noma so ngitheni mina yabo ngokushaya nje bese ngathi ukhipha ingoma umntala yabo kanti hayi lutho kwangangeke phela ngoba ngangicule nakhona e-studio sabo ngika futhi ngingacelanga cha ngicanga hayi ngangeke ngicela awukwazi lapho mangafika nemabhozeni ngitalaphe nje umandla ngitalaphe phela ungathala lapha ngithi uma ubhadala imali yakho sekukubona ukuthi bakuvalela ngendlela khona sometime noma yabo hayi kwenzeke hayi futhi nami nginganaka ngisiyena umfana ojwayele ukuphatheka kabi kakhulu ke mina ngithi hayi umuntu ubona ngendlela yakhe hayi kwedlule ingwane engcwatshe beka ngibuye futhi shuthe manje prom lapho sasishutha noLusanda wayesagida ke yena kujiva lapho hayi abangani bami bengiseka futhi nabo mamjeshi sishaya hayi ithandwe ke leyanto leyana ethi kikilike ithandwe ngimsendele futhi ungekho prom yabo ningaye ngokuthi hayi ngibe nenkinga wathula nani hayi ngimthumele futhi prom njengani ngangithumela yena yedwa hayi ngoba ngangithumela abaculi because vele ngacula esekhaya nokunye ngithumela yena yedwa ngoba njengomuntu akade ngisebenza naye ukuthi ankele nawo umsebenzi yabo awathulela futhi ngangaba futhi nankinga hayi ukuthi mhlawumbe yabona avule nje bluetooth hayi futhi kungangiphathi kabi futhi ngoba ngisho ukuthi hayi mhlawumbe akezwe kahle yabona ngoba ngeke ngimgxeke ukuthi hayi wow ngangiphendulanga washo hayi sekuyiphutha lokho indlebe zabantu afana hayi futhi athulela asiqhubeka futhi siphile hayi siphile futhi singabi nankinga ngoba nasemabhozeni ngaya ngoba nealbum futhi ngabuyela ngayo recorder khona emva kwazo zonke lezi zinto ngithi kade zenze ngabuyela futhi ngabhadala khona emabhozeni ukuthi hayi sengicela ukwenza icassette liphelele ke manje album ngabhadala khona emabhozeni ngacula ngamfishela futhi nawo ngeke amlanda ngamfishela ngathi ankele kunengoma engifuna ukuthi lapha nofaka umlomo kuyona wathi asabe siyakhona nangampela futhi wafika wayishaya yabona wangayiphusha futhi ngangaba futhi nankinga kusangaba nankinga because lapho kwangifeature no limit kwakungika ku limit nentombazana okuthuma umlotsho ngiya ngapha eScotch hayi wa right umsebenzi nomqansa ke umqansa waduma ukuthi kwakungangifeature kanjalo sasu14 ingoma zakhona emabhozeni so hayi ngahamba ngase ngidecide ukuthi ngiyekwa yani but anginankinga cha ngeke ke mdala ngeke kuthiwa khona inkinga nayo isikhathi la nawo khona ufike uconfront ukuthi ngiyathi ngomconfront kwenzakalani umalume no ngoba ngichaza ukuthi akukho la ngiphatheka khona kabi into mina evele ngiphathe kabi ilokho ukuthi hayi ngilinyalelo ingane bese kuba nokuthuleka uyabona kade sisebenza ndawonye siphila futhi kakhulu nowankele zizwana ngempela yabo iyona into eyangiphatha kabi lokho komculo nani ngakho ngoba ngichaza ukuthi I think indlebe akakezwa ngendlela right yabo understand so yeah I don't think ukuthi ikhona namla okungiphatheke kabi khona kakhulu mina ke ngumuntu odlulisayo futhi ongenankinga bengikhona futhi nje emaphozeni nayinsukwini
Yabo ngambona hayi mshana kuhamba kanjani anke la kube mnandi. Nje siqhubeke nempilo. Mfethu. Yebo futhi. Now 2024 siphathele i-album June July Social. Yeah. Ama-feature wona hamba kanjani? Bakithi. Bayithini ama-feature noma usagodlile? Hayi ngisacela angazi noma ngiwagodleni kodwa hayi awamabi kakhulu kodwa babe. Mabi. Hayi. Mabi isipiliyoni. Hayi isipiliyoni konke nesihloko sakho impela into ejulelwe. Nesikhava yakhona futhi kobe kuyinto ejulelwe kakhulu. Yabo so ngifuna nje ukuphusha into zami ngoba ngujethi kumnandi ukwazi ukuzenzela into zakho. Yes. Ngale kokuthi ngize ngiphaphathe kumuntu othile ngitime mfowethu. Yabona ngingane yomfana nje ngiyakwazi ukuzenzela into zami. Futhi ngiyazama kakhulu futhi. Yeah. So nje ama-feature angazi kodwa khona futhi esazongena kusasa lokho kusayo. Ngiyovala ngayo seyingakho ngithi angifuni ukuyikhuluma ama-feature ngoba usuke ngemusho nalonke into ngisazongena sigcina mhlawumbe engangenanga yabo. So angifuni ukuthi ngithi kuzobe kukhona abantu kodwa kukhona into ezayo. Ayikhona webhuti. Siyathemba noma isiphumele sokwaziswa nathi. Hayi cha uzolithola ke lelo daba. Hayi. Ngiyathemba ukuthi nawo abalandeli be-Perfect TV nabanovu. Yebo. uJune noJuly bazobe lapho ubhekile. Abawuqaphele mubi. Hayi uyingozi webhuti. Kulapha siyabona usihlangu earthquake. Hayi kanti kumfana. Yonke indawo. Ubuya nge-EP kulonyaka. Ngiyaqhwashalaza ngifuna ukuthi kube khona engingakwenza onyakeni. Noma ngabe ngibhenje kangakanani into engisuke ngizenza but ngenza sure ukuthi angingabe ukuthi umuntu uyaphela emehlweni abantu akusekho ngikukhiphayo nje mina ngisho kodwana nje. So kulokhu ngizogixabeza ngekhasete nje lonke eligcwele ezu12 sisebenze nosicelo wahlongwana wangakithi kusicelo. Le mali yayithola ke le mali odincane nto. Spotify. Yes. Ingakho ngithi ayona ikhona phela imali kulezi zinto kodwa ayifuni uthembele kuyona ngoba ayifiki ngalesikhathi uyidinga. And awazi ukuthi malini. Awazi futhi ukuthi malini. Noma ngabe wenza ikhasete e-studio awazi noma lento engiyenza la izobuye kodwa iyayithatha imali. Yes. Impilo ke ifuna isibindi ke mngane yomfana kufuneka isibindi ke yonke into osukuyenza. Oyibandla. Musebandleni nje ogoloza nje umfana ube nesibindi into onosukuyenza. Ngiyabona ngoba isibindi impela iyona into eyokuthatha ikubeke ebalazweni kunokusaba. Yabo. Ngiyazi mfethu noma ngiyazi nami ngihijack nje nami ngishwele ngathi mfethu awusivakashela abantu bekubone la selikhumbula kade bagcina njengomfana nje ohlala edrobheni okhona la edrobheni ongenankinga ukuthi ngisazosuka le force lo noma kuphe la nje eduze ngoba nje ukuhlonipha mfethu uze kithi mase kucela usithola. Yebo bhuti omdala nawe ngathi uyifisela khona. Thola konke mfethu. Yebo bhuti omdala cha ngiyabonga ngikufisela nami lokho ngifisela khona mntama. Lokho ngifisela khona nje nami ilanto engufisela yona nayo kulokho osebenzela phe kwakho ngoba nawe njengendoda iningi into osebenzela phe kwakho mhlawumbe awugcine ngokushutha. Hawu vele. Asikwazi yabona. So nawe nje mntama cha lokho ngifisela khona mfowethu ngathi nawe kungakwehlela njengoba futhi ngifisela ngifisela kuphi nakhona akhala. Same thing. Wethu before ngikudedele sine quiz esidlalayo. Okay. Masithi Mnyovu. Nobani nje uMamjiji. Yeah. Ngizothi mina iMamjiji. Uthi uMamjiji ngikhetha yena. Okay. Umnyeva ngumkhethi. But ayikho personal. Akusho ukuthi mangakhetha ngamnyovu sengicabene nawe. Okay. Ngizobeka abaculi kanjalo. Oh. Yeah. Abaculi la. Abaculi ngizobabeka. Hayi asibone akunankinga. Nosimiselo noLusanda. Hawu. Simiselo noLusanda. Takusumntwana. Hawu. Abesenda lo. Kodwa usukhethe ingane zandawona. Kodwa okay. Ngani ngokucula? Cha ukuthi uhamba noba. Noma ngokuthando mhlambe. Ukuwe ukuthi ukhaya ukhetha. Cha ingakho ngithi ngifisa ukuthi ube specific ukuthi usho ngokomculo noma ngokwempilo ukuthi ubani engingaphila naye. Cha konke nje khetha muphi. Ngoba bafana abami phela bonke. Kodwa engihamba nayo uLusanda ngoba kade siphila kakhulu. Sinemfihlo enzima kana bafana. Sishayela futhi nezingane ngempela. Manje uselapha ngizothola TikTok soyiqedile ingane. Ingane hayi lutho hayi.
ingane engathi iqedwe imangabe ngisukela hawu uyiphike ihlanganeleni ingane hayi ayike ingane mina ngithiwa sengiyiqedile la ku TikTok cha uyiqede kuphi cha phela kukho la ngiyiqedile khona ingane noLwesandla hayi kwakudala lapho niqeda kuphi sangayi phela hayi ngiliso kwebhuti ehe kodwa cha angisekho lapho ngifocus entweni eziningi ezihlakaniphile njengamanje empilweni ukhona umuntu engiphila naye ngiyabona sekuba amathasha apho nje kodwa office job kodwa umuntu engiphila naye ukhona umuntu engiphila naye okay esibili ngisho ulusanda kambe lapha Thela usana okay ya senginojiva nongeka ngokomculo hayi ngakho konke ngokuphila oh kanti wena uzukhetha abantu abanjena kanti yini ujiva nongeka hayi angihambe nengeka quality nothane quality kuyizizwa phela lokho yana umfana nje ngimbonayo futhi ukuthi hayi akanankinga uyingane nje umfana futhi ngiyabona nibe no fakuba angifake usonakale nomandla Nduna ayi usonakalo wangakithi usonakala wasenzala ngwakadolo saba semabumvini impela nje hayi ngihamba nosonakala impela labalaba no limit hey umlabalaba no limit ngokomculo wabo bacish angazi yazi ngoba bacula kodwa ngisacela ukuhamba no limit yeah nomzukulu noDumahle umzukulu noSicebi no Fanabo uSicebi ibe noDlubheka no Dumaza Dumaza ibe noPotso uMamjiji hawu kaDlinga hawu hayi uMamjiji ya ngoba ngichaza nje ukuthi ya uMamjiji angachaza into eningi Mqansa noShoba Mqansa noShoba kodwa fanele abantu abaqhelene hayi ngihamba nomqansa umkhaya wami lo yana Ntibane Thibela nomShoba Intibane nomShoba Intibane noMantolwane Mantolwane hey hayi ish bayizinsizwa bobabini kodwa fanele ngihambe nabani afuna ukhetha hayi angisithele nayo ke Intibane asenamile Mhlongo mase kuba noPhenitulo amantombazana wewe ndaba yamantombazana anginendaba nalezi zingane zokuthi angazi ngizokhetha bani ngathi ngimo usenamela noPhenitulo ingeke usenamela mfowethu Qezile nosaliwe oMansizwana bathi ngiboneke ngizohamba nami uphe kuMansizwana club uGqizile ngihamba noGqi do wamanhlonhlo Qezile wamanhlonhlo sohamba naye mfowethu awakho ugcina kubalani bakho nabayiphephe bonke labathanda umculo masikana onezingane lezi ku TikTok ingane ibandla nebandla ingane mina isisebenzi nabayingane daba abathobela liyaphetha phela cha amanqoko nje futhi ngicabanga ukuthi ngongane yomfana ngiyabonga ikakhulukazi nje abangifollowayo nje into ezifana no TikTok Facebook nabanye futhi baqhubeka bengifollowe ngikhona ku TikTok umnyovu ngubane ku Facebook futhi Facebook page umnyovu yatingela SA kwelokhunga ku Instagram futhi ngomnyovu _yatingela uyabona ngicela nje support sifollowana kube mnandi silalelana naleke ingcini sihloniphane nabangithukayo ngizokubamba ke lokho kunokungidelela ya nginabo abafana la ngibasave ngizokubamba ngifuna nje ukubamba kodwa
bese ngisetha ngakho example hayi ukuthi ngizokubamba konke ku-15 awumbethe ngizombamba-ke yena-ke cha seceleni yakudala eyakhe eseceleni vele iseyithebeni-ke kambeshe umfana nje kufanele ngimbambe yabona ngoba ucishwa ngimoshela into eningi lo mfana ufuna ukungibophisa ufuna ukwenza yonke lento lena wathi ngizomithisa nje inkomo umuntu ebhosha kade ngihleli nenkomo siyiphuzela nenkomo yabona athi uzoyimithisa wathi inkomo nje sihlala nomntoro ngizomitha yabona cabanga nje ngingamithisa inkomo ngiyisuka ngani inkomo yakuboneza hawo inkomo hawu inkunzi yeblamani futhi impela ngingagibela inkunzi yeblamani nginoda lo mhle kangaka cha kodwa umfana yena cha ngizombamba ngale kwamancongo nokudlala ngeke kuphele kahle yebo futhi bafowethu Mnyovu yatinyela lona vizwile EP yakhe ishisa kanjani bawuthi ubungayi stream shona ku YouTube Spotify yonke indawo khona music futhi ubuke nje kuphela lokho yena kombenefitisa same thing no June no July mase udate uzoyikhipha nama handles akho ashile Facebook TikTok uzomemezela bafethu asimsupporteni ngokuqiniso sibuka music ningasende ingoma asibuke nje kuphela ku YouTube akhuphuke naye shaya imiliyoni njengabani bafethu lapha emakhaya senje thina until next time bye.